Asihambeni kusendlini sokwenza something ongayidla. Yo, wathi ngiphoxa upineapple. Awusekho yazi, right? Awusekho right? I think uhlala kakhulu efrijini. But ngizozama ukuthola noma islice esisodwa ke singcono. Nje lo pineapple sengathi wawukwenza isiqatha. Ngophuma kanjani na? Ngophuma kanjani na? Aka. Umlungu wamenzile isinkwa.